Can I watch TV, please? Ya, sonzela phela uhlala eceleni kwapapa. Nayi remote. Dad, I'm just trying to make you love me. Ya kunjalo sis. Ene ngiyathi ukuthi ngimleke ndeliphutha yabona. Ngangakuthandi. Uyathi kuthini Jabu? Thina njengabantu abadzala kunethi ikhasi la into ingahambi khona kahle yabona. Bese lolu langa silikhiphela kini. Ngicela ungixolele phela sis. Ngiyabona ukuthi ngiphosise kakhulu. Kepha sukela namuhla ngidimisele ukuthi ngibe ngibabe lo kahle. Uyangixolela? Okay, I forgive you. Ah, manje ngibone kanti sengixolela. That's my girl. Sekuright konke? Nakafika la siyamphakela, uhlala phasi uyadla ngithi. Yeah, Kuright. Perfect. So, Hayibo. Kwenze njani la ekhaya khona icukuthwana ezayo yini? Hayi sidodla supper nje, special supper siyi family yakaGininza. Hayibo. Yini? Hayi, uyathi kuthini ma? Ngibonile liphutha lami. Kuthi angikabi ngibabe lo kahle la kuleli khaya. Mfana bengamphathi kahle ngimhlupha, nawe ngikuhlupha. So manje ngibone ukuthi ungcono ngishintshe. Ngoba la eSouth Africa imindeni leminingi bantwana bakhuliswa ama single parents. Bangalitholi luthando lonke. But mina nginenhlanhla ukuthi ngihlale nenjabulo yami la. Ngidimisele sukela namuhla ukuthi ngibe indvodza yakho, ngibe ngibabe kuye jabula. Hey, Ngiyakutshela ma. Kungabe ukuthi uyadlala nje uzidlalela izindlu ngenza isilimi. Hawu love, angidlali, sengijinjile. Buka nje kusasa lokusako. Ngihamba nawe esontweni. Angisisi. Wena uhamba nami uye esontweni. Esontweni love. Hayi muhle uNkulunkulu. Hawu ngithi khastonke. Ha, hayi. Ngiyathi izinto ishintshile ke la ekhaya khona nosezolala edla iqatha elinoboya. Vala indlebe wena. Sho njalo my Gininza, love. umuntu akalahlwa sithandwa sami. Sho njalo baby. Nosofa wami usuzokuphumula ukuzobuyela embhedeni kusukela namhlanje. Dali buke. Siphathe kiss. Eh, sithandwa sami, futhi bese ngikukhumbule. Mwah. Kumele siyokwenza ingane zethu ke manje. Ezo lamujabu wethu.